Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usano nesimbo review season 3 lo live ezakhona umayeni etshela uMakhumalo ukuthi uyakhumbulana ukuthi kube nesikhathi la bebengabhekani khona bona ezamakhosikazi kababa Msileko. Lokhu ukusho ku season 3 sengikhohle ukuthi episode bani la athe khona ke if le ndaba ya number 5 iyaqhubeka okusho ukuthi yena uzothatha ingane ahambe esale ke uMakhumalo noMsileko bebona ukuthi benze njani. Ngenze ukuthi omunye amdida ke le nto gazi ukuthi uMakhumalo noMsileko benze njani nokuthi uMakhumalo ungena ku number 5. Angithi manje la eMzumbe shithi kune system yo welcome number 5 omunye unkosikazi ukuthi kwenzeka kanjani njengoba nazi uMakhumalo noMangabe abakafika umshado lwesiZulu but bakhona ngaphakathi egcekeni and sebeshadile bawoMsileko. Unkosikazi ophambili uaccommodator olandelayo. So uMakhumalo njengoba wafike kukhona unkosikazi ongaphambi kwakhe wahlala naye wase eba close noMangabe bomngani wakhe njengoba kukhona indaba ka number 5 uMacelo sokuthi uyakholela ekutheni ababa ama-girlfriends kababa uMsileko uMakhumalo bazi bengakafiki ekuthathela blokho ekuthathela naye indaba yaMangabe. Manje sekuvela ukuthi kukhona omunye uMangabe uthi akasayishayi uthi umayeni akasezodlala nje umdlalo wale game yesithembu because usho njalo la ehleli khona uMakhumalo wathi angisayidlali ke nje indaba yesithembu nizoqhubeka neza ngendlela eninza ngayo. Angikho-ke kakhulu kule ya number 5 ozayo nongezi nokuthi uMacele uyavuma umayeni akavumi uMangabe akavumi ngisekutheni bayayivukuza le ndaba yokuthi babengazwani babengabhekani mase beshiya uhalf ngoba ku season 6 ila esiqala khona ukuthi kavele siya-tolerate omunye nomunye hayi ukuthi siyazwana kanti ade befike baba ne-friendship abasitshela ngayo ukuthi kahle kahle into yethu sihamba nobungani sathi hawu isithembu niba bangani kuba bazathina yasuka lapho into ye-friendship kwaqala kwaba nezinkulumo ezigudlanayo kwaphuma lapho enkulumeni egudlanayo uMacele akasakwazi ukusebenza la abasebenza khona noMakhumalo asizwa isizathu because akaze kuvele ubaba uMsileko la iveza khona ukuthi uMacele usephumile ke kwi-business lomndeni umile ukwenzakalani sezwe nje uMacele esho yena ukuthi ezinye izinto aziwi right nanokuthi nisebenze endaweni eyodwa nibe nishare husband. Lento le inokungezwani guys ngiyazi ukuthi mina ngiyebeze beyikhulume lento kuthando nesembu ngalendlela lesifuna ngayo. Mawuphela season 8 sekuyisikhathi sokuthi sicela i-tell all kunyiwe once sibuze imibuzo ngezinto esifuna ukuzazi thina ke ababuka le TV show ngoba lokhu sibabebhekana bengakhulumisani bebekholwa umayeni phela noMakhumalo bayakholwa kodwa nje ngifuna ukwazi ukuthi babebanga kanti kwathiwani. Umayeni wafike wathi kanti uMakhumalo akaphindele kubo yini noma umayeni wafike wathi uMakhumalo akangashada uMakhumalo wayesethembile ukuthi umayeni akabuyi kulesi sithembu yini lengaka abasebeyibanga eyavimbela omunye kodwa lento inokuvimba naphakathi lento inokuthi omunye enga-accept ukuthi kukhona omunye ngoba hayi ukuthi umayeni onga-accept ukuthi khona uMakhumalo noMakhumalo kune-side like nomayeni esifuna ukuzwa kahle because ushintsha ngisho ebusweni uMakhayeni nomayeni indaba phakathi kanti nomayeni-ke uhlezi ezobheka phezulu uMakhumalo uvele ubone ukuthi kwalento aseyikhuluma akasayinakile noMakhumalo-ke sekufike la athi-ke sekuphela amandla akhe usecike kakhona babangani umayeni noMakhumalo le yaseyenza ukuthi bengabhekani kodwa yona sengiyayicabanga ngoba phela izinto ngiyayicalculate. Umayeni wafike wathi eMzumbe ngeke ehlale kunesidididi phakathi ukuthi umuntu uyangena noma uyaphuma. Mina ngiyisola leyo nto leyo ngoba phela umayeni yena ufika uphuma ekhaya and uma uphuma ekhaya ila usuka khona uzofakwa emndenini ongena kuwona njengomshado ushada. Manje sekunesidididi already eMzumbe futhi khona nomamkhulu kwase kwenzakalani
Bayasho ukuthi kodwa babengabhekani, kusho bona. Ile nto nami engifuna ukuyazi, yabo lo season 8 guys, owaphela ingacacile le nto, siyoyibuza kwi-Tell All. Sizoyibuza futhi la ku-social media ngoba siyayibuka le TV show, sisaqhuba yona i-TV show, hhayi iy'ndaba zabantu. Kodwa phela kuyiy'ndaba zabantu ngoba yibona abaxoxayo ku-TV. Sihlangabeza u-season 8. Umayeni noMakhumalo bengabhekani, kwase kwenzenjani? Bengakhulumisani, kwase kwenzenjani? Kuke kwashuba bo eMzumbe. Manje babebona ukuthi uma befika ku-season 1 bezenza abangani ngesize sikubone lokho, isithembu sizobe sesiqala ngabo, sebefike ku-TV. Ngoba phela ku-season 1 nje kuyazwana, ku-season 2 kuyazwana, sekuyaqala-ke kuyahlephuka-ke ku-season 3. Season 4 hhayi-ke sesiyabona ukuthi hayibo uma ngwabe waba nje, yabo. Kodwa yonke into ezobe siyikhuluma, angiyikhulumi vele into e-serious okwamanje. Sihlangabeza u-season 8 lo ozoqala ngomhla 22. Lana sekuzobe kuliwa-ke kubangwa ukuthi umayeni utheni, uMakhumalo wathini. Ziningi iy'ndaba zalaba. Kodwa ngisabuka-ke la ku-Showmax. Ongibuza ukuthi we-Fix uyithathephi leyo nto? Ngibuka ku-Showmax, ngiyabuka ngibuye ngingaqedi. Khona manje nje ngoba kubuya u-Big Brother ngizophazamiseka, angazi zokwenza kanjani. Kodwa umhla 22 sobe sesingavulile okunye. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqedi. Bye.